action. Sanibona njani? Yanibingelela futhi kuyimina umelaphi wenu omdala nomuntu kamoya. Indoda yakwaNkulunkulu, the man of God, me Kokhovula. Nali ikhandlela lokukhovula esilibiza ngokuthi iGold Beehive. Leli kulikhandlela esilishisa sinxusa ukuma nokusimama nokuma kahle nokuthi konke esikwenzayo kusiqinisekise ukuthi sizophumelela ngakho kuzoba inzuzo. The Gold Beehive kulikhandlela esilishisa ulishisela mhlawumbe ibusiness nyana lakho isipaza sakho ini nemizamo namhla usaplana kuyizifiso zakho uyalishisa leli khandlela ukuthi okwenzayo kuvume. Yebo sesibona amandiya beshisa ama-lucky stick, amashayina beshisa ama-lucky stick singena kuyanuka lapha yana. Nali ikhandlela the Gold Beehive liphuma ngawo u800 rand. Uyali order usifonela ngo 073 037 3093 noma uthi wena 063 811 1178. Ngiyabonga kakhulu ikhandlela lingakusiza kwimizamo yakho. Ngichishele